nangimqasha ukuba ezoba unogada lapha eGG benginama workshop amabili ke eyokuqala ibisedolobheni eyesibili bese kuba yila lana ke Simanga storage sami la ngibeka khona impahla nemoto ke mhlambe uma ngabe umnikazi waye engakabi nawo amandla ukuthi aqhubeke ayakhe imoto nabe ngimqasha ke lo muntu lona wabe sethola umuntu akahlekisana naye intombi ngala ngaphesheya kaSi Inibingelele nonke babukele emakhaya igama nguSimangaliso ngwakwamtshali uMagalela Gasi njengengonyama uLinda Mkhonto uNtsele Nduna uMasi yavutshelwe echobeni uKhondlo uGebisa baye beshoke abaziyo bathi nenkosi ayiqedwa balaleli bethu nababukeli bonke emakhaya niyalazi uhlelo lenu zikhiphani emtshezi njengoba nazi ukuthi uhlelo lomphakathi nanoma kuthiwa nayiphi inkinga nanoma kuthiwa soma business nanoma kuthiwa yini odila ngayo nje emphakathini une right ukuthi uze la kuthina sikwazi ukuthi sibonisane nawe noma sedlulisele noma ngabe yini ofisa ukuyisho emphakathini as long as kuyinto enhle nezosiza umphakathi babukeli ke emakhaya namhlanje sila kule ndawo eseGG ekhona phansi kwasendaweni eWembesi eWembesi kwa C section eWard 8 eWard 8 so lana ke silana ngolunye udaba luka mfowethu uNhlanhla okuyena osibizile namhlanje ukuthi kunento akafisa ukuyishare nathi kanye nomphakathi wonke wasendaweni noma wala ekufinyelela khona lolu hlelo zikhiphani emtshezi but before ngimveze siza ukuthi usiphatheleni ngizocela ukuthi ungakhohlwa ukuthi uyalike uyashare uyakhomenta ukuze sizokwazi nathi ukuthi sibone ukuthi udaba lwethu lohamba luphelelaphi mfowethu Nhlanhla ngiyacela mfowethu usondele uzositshela ukuthi kahle kahle kwenzakalani kungani usibizile la siuhlelo lesikhiphani emtshezi siyakwamukela mfowethu siyakwamukela kulolu hlelo lethu sicela nje ukuthi usithathe usibeke mfowethu ngiyabonga kakhulu Simanga ngiyabonga futhi ukuthi ke ngamukeleke kulolu hlelo olukhulu kangaka igama lami nje obusushilo ngoNhlanhla ngwakamhlanga ngiwusoma business omncane osathuthuka lapha eScourt emtshezi kahle kahle into engimibizele yona ukuthi ekusebenzeni kwami eWembesi ngibese ngiba khona nenqinamba engifisa ukuthi ngidlulise emphakathini okokuqala nje Simanga kunemndeni ethintekile la linyalelwe ngaba umzali kungaba usisi ngaba ubhuti ngaba umalume udaba lami lula ekuthenini ke kukhona umfoka Khumalo engamqasha ubaba osekhulile iminyaka yakhe la ku 58 nangimqasha ukuba ezoba unogada lapha eGG benginama workshop amabili ke eyokuqala ibisedolobheni eyesibili bese kuba yila lana ke Simanga storage sami la ngibeka khona impahla nemoto ke mhlambe uma ngabe umnikazi waye engakabi nawo amandla ukuthi aqhubeke ayakhe imoto ngase sengimqasha ngoba benginale inkinga leyo ukuthi ngiyontshontshelwa ekumqasheni kwami ke beyigadi security nabe ngimqasha ke lo muntu lona wabe sethola umuntu akahlekisana naye intombi ngala ngaphesheya kaSi bathandana ke nalentombi futhi ke bekusisi nje obesekhulile olinganisela mhlawumbe lapha ku 40 something yabona bathandana ke kwathi ngelinye ilanga ngangafonelwa ngabizwa
kwathiwa kukhona abaxabanayo la nangithi ngiyafika ngoba bekukhona nabanye kade behlala khona la nangithi ngiyafika ngifica uyena ushayekile la ngasengalweni ugodla ingalo ngabuza akwenze njani ungitshela ukuthi hayi no bese kube khona ukuxabana nje nomemayi ungathini nangithi ngiyabuza hayi no umama ngitshela hayi bese eqonyiwe lo saxabana ke ngaze kwagcina ukuthi washayeka kabike ngalikhuza ke lolo daba ngoba abantu abadala laba bafanele babe bayisibonele esihle nasenganeni hayi kwangathi bayangezwa kwathi emavikini nje adlule ngangise eMaritzburg nangizwa ngithola icall ukuthi hayi no uKhumalo sebexabene futhi nomuntu wakhe hawu sebebangani manje bathi hayi abazi ukuthi yini babangani kodwa ke exabaneni kwabo babe sebeshayana ke kwangathi wesifazana ushayeka kabi njengamanje bamusa esibhedlela bacela ke khona umunye ubhuti obehlala la engeze ukulidalula negama lakhe naye bacela ukuthi bahaphelezelane ke baye eclinic nabefika eclinic utholakala ukuthi umama useswelekile useshonile hawu leso sigaba leso useshonile yebo wenze njani uphi yena uKhumalo kwathi waye uKhumalo uzame ubalekile uvele wequcingo wabaleka balekela amaphoyisa ngathi hayi okay kodwa ngoba ngisaqhelile ke ngizobuya ngizama ukuthi ngilattende lolo daba lolo hayi kwadlula isikhathi kwakuyisonto impela nangithi ngizwa kuthiwa hayi sebemtholile uKhumalo hawu umphakathi ke wabe usuthathela ke umthetho ngezandla yebo ke vele ke akisizokublame umuntu ngoba phela na ucasukile mfowethu uyazi ukuthi uwenza noma ngayini ngoba usukunzima ukuthi ungacabanga ngaleso sikhathi leso wabe sekwenzeka ke konke lokho kwathiwa hayi naye ugcine eshonile uKhumalo awu useshonile yebo ngathi hayi okay kodwa ke angeke ngikwazi ukuthi ngiphuluke indlela ngize ngalapho kwathi dukuduku ngisengizwa kuthiwa kuyashiswa la eGG hawu kuyashiswa obani ushisayo kuthiwa umphakathi ucasuke kakhulu umbuzo wami wabusuthi hawu uma ngabe kukhona inesi mhlawumbe elixabane nomuntu noma mhlawumbe lishaya umuntu kwenzeka inkinga kusefanele kuyoshisa iclinic yini ngoba phela belisebenza eclinic bekumbuzo nje nami engangisele ngina yabona hayi kwaqhubeka ke isikhathi ke ngezwe kuthiwa sekuthiwa kuyaluthwa ke njoba usufike wabona sekusele indonga into ke mina mhlambe ke engilimale kakhulu kuyona mfowethu lana bekunemoto zabantu abantu bebengithembile ngoyemoto zabo nami bengiyithatha ukuthi ngiyibeke la ngithi ngizosebenza ngoba kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uzoletha imoto kwena athi ngilungisele mfowethu ngesikhathi uthi usabhlela ukuthi uzomlungisela bese ephelelwa amasenti ngaleso sikhathi ke leso ngiyithathe ke imoto ngiyibeke endaweni la ngithi safe khona ngoba ngiyazi ukuthi kunabantu abaqaphile izohlala khona until azathola amandla bese siyaqhubeka siyilungisa njengamanje ngibhekene naleso simo ukuthi hayi kunabantu esengibakweleta ngenxa ukuthi ke kwaluthwa kwaze kwa destroy kwathatha ngisho kwaze kwabhidlizwa kwaze wathatha ngisho ne18 wasani uyabona isona simo ke lesi ebengibhekene naso engicelile futhi nokuthi ngizoveza emphakathini ukuthi ukuqasha kwami lo yamuntu ngangiqasha mina ubaba osemdala ngoba ngiyakholela mina ekuthenini ke noma ngathi umuntu kanjani kufanele umnikezele ichance empilweni uyabona nomsebenzi yoba untula kangaka nje babukele kona kuyi story esinzima ngendlela eyisimanga kangangokuba sijulile kodwa mfowethu kuko konke njengamanje osabhekene nakho ngiyakubona ukuthi uyindoda ebinosizo ngoba leli business ngiyacabanga ukuthi belingeke lisize wena wedwa kodwa belizovulela mhlambe nomphakathi amathuba omsebenzi mhlambe bekuyibusiness ebelisazothuthuka liye phambili mhlambe ngabe phezulu kwako konke akhona amanye amabhizinisi mhlambe onawo mhlambe ngaphezulu kwaleli mhlambe ngoba uyabonakala njengendoda angazathi indoda enokusebenza ngokuyikhandla mhlambe nasemphakathini. Ngiyabonga kakhulu Simani.
uqinisile la ukuthi ngiyindoda esikhandlayo futhi engafuni ukubona umuntu wakithi omnyama elamba noma entula. Amabhizinisi ebengilenza ilona leli umama wawo wonke mhlawumbe amabhizinisi enginawo. Okunye ke futhi ebengikwenza ngisilekelela le genge le esemgaqweni mfowethu. Le ehlala estradini ukubuyisa ithemba sibe ne soup kitchen. Siyasihlela ukuthi njalo enyangeni siyayikubabona, sihamba nabantu abahlukene ukuyobanikezela iluleko nokubatshela ukuthi ithemba liphelile kusangenzeka okukhulu empilweni zabo. Njengalokho abazali babe batholile babetha namagama akhombisa ukuthi bayabathokozela ukufika kwabo emhlabeni. Sisuke silekelele ukuthenini alibuyele lo themba lelo. Siyalekelela kakhulu emphakathini. Okwesibili ke siyalekelela nala ekoleni. Senzane ekoleni kunalolu hlelo lolu le spelling bee. Lolo hlelo lolo le spelling bee ila siqeqesha khona izingane ukuthi zikwazi ukuthi zikwazi ukuspela amagama ngendlela. Futhi zikwazi nokuthi ziyithande imfundo. Sinikezele ke i-certificate nokulekelela okuthile okunye okukhona. Kahle ngumuntu nje olifisa kakhulu ukuthi awubone kakhulu umphakathi wakithi udlondlobala uba into engcono kunalokho oyikona. Mphakathi nje ngokukhulu ukuzithoba lolu hlelo olenu njengomphakathi nokuthi nanoma kuthiwa ubani onenkinga ofisa nokusizakala wamukelekile ukuthi angaxhumana nathi kuze lizokwazi ukuthi udaba lwakhe luhambe lifinyelele mhlambe kubo bonke abantu mhlambe abangakhona ukuthi besize. Ngiyacabanga ukuthi nomfowethu njengobe la ungomunye mhlambe ongalijabulela uxhaso phezu kwesimo esithile ahlangabezane naso ngendaba yebusiness lakhe ukuthi mhlambe mangakhona ongakhona ukuthi alule isandla mhlambe alekelele kuze ibusiness lizokwazi ukuthi liqhubeke liye phambili ngoba ekugcineni ukhumbula ukuthi leli business malithuthuka kuzosizakala abantu abaningi. So siyacela kuzo zonke izakhamuzi zendawo yaseWembesi njengoba ubhudi uNhlanhla esesendlalile istory sakhe futhi waveza konke okukuyena nobufakazi anabo ngalo lonke lolu daba olwenzekile. So manje siyacela kakhulu ukuthi kubo bonke osomabhizinisi abakhona nakubo bonke abantu abangakhona ukuthi bekwazi ukulula isandla kuzo zonke indawo zaseSkhothi eMtshezi nangaphandle kwase-Escort eMtshezi kwabalibonayo igalelo lakhe njengoba nibona nje nalapho kwi-screen bafowethu nodadewethu siyanicela siyanxusa ukuthi mhlambe maningakhona ukuthi nelula isandla ngoba ibusiness leli kufuneka livukile liqhubeke liye phambili. Singakuthokozela kakhulu lokho. Mfowethu maye khona amazwi okugcina mfowethu ongawadlulisa mfowethu sesiphetha kulolu daba olijule kangaka mhlambe ongadlulisa mhlambe nasemphakathini mhlambe ngoba ngiyabona ukuthi nesibindi sikhona but amandla okuma awekho kahle kodwa nginethemba lokuthi akhona amazwi ongaqinisa ngawo nasemphakathini ukuthi mangathwa leli business liphinde liyabuya uzimisele kangakanani ukuthi mhlambe wenze umehluko mhlambe nakubona abantu bomphakathi. Ngiyabonga kakhulu Simanga. Kuyiqiniso mfowethu ukuthi umuntu ngumuntu ngabantu. Yes. Akukho ongakwenza uwedwa. Njoba siphila njena siyadingana. Njoba ungidinga namhlanje nami kusasa ngizokudinga. Engakusho emphakathini wakithi ukuthi mina ngixolile and futhi umphakathi wakithi ngiyawuthanda. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngubone kuumphakathi onabantu abakwazi ukuthi basebenze ngezandla zabo. Leli business leli ke iKhabako Brothers. Siyapenetrate la ekhaya, siya spray paint imoto and senza mechanic siyakhenika futhi. Ikona lokho ebesibhizi ngakho la.
engiyimisele ngokuthi noma engikuthembisayo ukuthi mhlawumbe olula isandla kimi namhlanje uzobe engasizi mina kuphela kodwa uzobe siza nalabo abancane abakhulayo uzobe siza isizwe sakithi kulwesifo lesesihlasele sendlala sokuhlupheka esokwazi ukuthi silwe naso size sigcine sesinqobile akube yimini obongayo Simanga ngiyabonga kakhulu. Hayi babukele emakhaya siyabonga kakhulu bafowethu njengoba senizwile ukuthi baningi abangasizakala siyacela kakhulu umphakathi sesifike emaphethelweni alolu hlelo kodwa siyanithemba ukuthi kwi comment section kukhona enizokusho asilwi futhi akusilo uhlelo mhlambe lokukhanda inkinga leli uhlelo lokuveza noma ngabe yimpi inkinga umphakathi obhekene nayo kodwa namhlanje siyacela bafowethu asilwi aswafisi ama comment okulwa noma mhlambe okuveza ezinye izinto esikucelayo nje ukuthi niveze uxhaso iaccount ke bafowethu sizoyiveza khona la ngiyathemba ukuthi bafowethu nizokwenza kanjalo nenumber yakhe ngizocela ukuthi uyishare la mfowethu sizoyishare khona la bafowethu siyacela siyabonga kakhulu bafowethu osukwini lwanamhlanje nibe nobusuku obuhle.